Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhokha the case. Wayizolo ngolesihlanu mhla ka-3 January uGabisile akazizwa kahle bakithi uphuthuma etoilet uyophalaza ngenxa yendlela ayiyona abuyele egunjini lakhe lokulala kungena uMamzoba azomtshela ukuthi i-breakfast isilungile akeze naye, kodwa uGabisile wakhombisa ukuthi ungumuntu ongaphathekile. Yilapho khona uMamzoba ambuze ukuthi usedla umthunzi wezinkukhu yini, hhayi aziphikele bakithi uGabisile asho nje uMamzoba ukuthi angeke bakuthinte ukudla engakafiki. USibusiso uyathandaza ethempelini likakhulekani unxusa umlungusi ukuthi abazalwane bangayindawo babuye bonke futhi bazokhonza kanye nabo. USiphamandla ngapha unxusa uMvelase ukuthi akabuyise izimvu zakhe ezilahlekile, esho khona ukuthi uSiphamandla okwakubavale amehlo abantwana bakhe kusukile. USibusiso usho khona naye ukuthi akabalethe umlungisi baze bafike nomakhelwane babo konke kanye nezitha zabo. USiphamandla ngapha uyasho lokho bekuvale abantwana bakaMvelase amehlo ukuthi kwakuthathwe uNomkhosi wayokumbhela ethempelini likakhulekani. Ngapha uSibusiso uyasho nawo ukuthi ubukhulu bongabonwayo. USiphamandla uyabaxolisela bakithi abantwana bakaMvelase ukuthi babengazi nabo ukuthi bazidonsela amanzi ngomsele, esho khona ukuthi uma nje kukhona uMvelase izinto ziyenzeka. USiphamandla uhlezi nomndeni wakhe baxoxela ukuthi namhlanje kuzoba inkonzo enkulu, esho khona ukuthi lokho okwathathwa ukhulekani kuyabuya namhlanje ebandleni. Usebenzele abuze umshana wakhe ukuthi akamqondisisi empeleni ukuthi ufuna ukuthini, asho uzamcela ukuthi ube nesibonakaliso kumthembu emtshela ukuthi abantwana bakhe bayabuya bonke awubamthakasele bakithi uMvelase bosho khona ukuthi ufanelwe. Ancome nonkosikazi wakhe bakithi uSiphamandla ngokuthi uhlezi ekanye naye kukho konke. Asho bakithi uManzimande ukuthi ukhumbula isitori sendodana yolahleko, washo khona ukuthi ngesikhathi isibuya ekhaya ubaba wayo wayamukela ngezandla ezimhlophe futhi badla naye ukudla kwakusihlwa okwakumnandi ngolunye uhlobo. Washo-ke noSiphamandla ukuthi yilokhu-ke okwenziwa uMvelase. UNtombi uthela uMamzoba i-breakfast encencayo kumthuse lokho uMamzoba ngendlela enza ngayo kulezi zinsuku uNtombi, aze asho ukuthi uyathemba njengoba uNtombi enza kanje akafuni ukuyeka umsebenzi noma ukukhushulelwa isarali yakhe ngoba bona baxakeke bayafa. Hhayi, asho uNtombi ukuthi akunjalo, iholo lakhe liyamjabulisa futhi eyokubashiya akaze ayicabanga. Abuze uMamzoba ukuthi kanti kumayelana nani, asho bakithi uNtombi ukuthi ucela ukuthi bamnike i-leave nge-weekend ngoba bakaNzimande bayeza next week bazocela isihlobo esihle. Ajabule bakithi uMamzoba ehalalisela uNtombi ngezindaba ezinhle azizwayo, amthembise uNtombi ukuthi uzokwenza konke okufanele ngaphambi kokuthi ahambe. Wabese ecela uMamzoba ukuthi unesinye isicelo bandla, wabuza uMamzoba ukuthi isiphi leso asishoyo. Washo uNtombi ukuthi ucela amcelele ubaba uDifa ukuthi abe yingxenye yamalobolo wakhe. Wabuza uMamzoba ukuthi abekho yini omalume bakhe, wakhala ngokuthi bacwila ezinkambeni zikaFaru kakhulu, manje ufuna engathi ubengathola umuntu ohloniphekile futhi enosizotha njengobaba uDifa. Asho uMamzoba ukuthi uzokujabulela lokho uDifa. uManzimande ubuza uSiphamandla ukuthi kanti iliphi ibandla, asho khona uSiphamandla ukuthi akabekezele kanti nenkonzo futhi ayikakaqali. Abuze uManzimande ukuthi what if ngeke bafike, ambuze uSiphamandla ukuthi uyakhumbula yini ukuthi uMvelase wathini. Washo wathi izimvu zakhe uzozishiya esibayeni esisodwa ukuze akwazi ukuyobheka eyodwa elahlekile, etshela umphephethu ukuthi akabe nethemba. USibusiso akazibekile phansi ukhulekela ibandla ukuthi libuye lutho ibandla bakithi, aze athi umlungisi wenza izinto emfihlakalweni, akekho omunye uNkulunkulu uyena yedwa. Kusenjalo ungena uMamzoba abuze ukuthi liphi ibandla, amtshele ukuthi uSibu bayeza. uMamzoba asho khona ukuthi akujwayelekile ukuba khona ukuthi bangafiki ngalesi sikhathi. Asho uSibu ukuthi akakhuleke umlungisi ngeke avume ukuthi kwenzeke lutho. uSibu wamtshela ukuthi uyena umuntu ekumele abe nethemba ngempela ngoba uyena engwelesi enamandla. Waba nethemba uMamzoba waze washo ukuthi umthembu angeke aze abalahle. uDifa ugcoba ulwazi njengomholi omusha wamakhosana ngenxa yokuziphatha kahle. Amakhosikazi kaNdlovu abuza uGatsheni ukuthi engaya yini esontweni. uNdlovu athi akazi babalise bakithi bemtshela ukuthi uyena mholi wala yikhaya. uNdlovu athi abamlwelanga ngesikhathi uMamzoba emthakatha, kwakumele nabo bamthakathe. UZamcolo ubongela ulwazi ngesikhundla sakhe esisha, wamtshela ukuthi akhumbule ukuthi amazwi kaMthembu kumele ehlezi edlala enhlizweni yakhe, kanti nabazali bayaziqhenya ngaye. Nalo ibandla likakhulekani selingena ngesango, zibuyile izimvu zikaMthembu
Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.